Lalaki. Tatawanan niya. Amen. Aningikholwa. Nasi, ubasusa ngembiza. Eh, ubasusa ngembiza. Eyodwa. Nani ngaphoqokala ngalo. Bajabulele. Abeze. Abangikhona. Ngiyabhayizisana le wani. Angikhona shame. Ngempela. Kwazo bodyguard yangithi fana sibamba. Kumele wona isicacise ukuthi aziyakho. Hayi ngiyajabula ngalo. Ngempela. Namhlanje. Bajabulele. Friend. Njalo kumele njalo uma zizoshaya ispeech uqala ngokuthi angizukuba mude. Bese yamtshela isenza akulula. Akuyona into ovuka uyenze. Bazo, friend. Ngaze ngaze imali yaphuma nemali. Hamba kahle. Eh? Waxaya kanje usushadile. Phela umuntu oseshadile uxakeka kanje. Yekho umuntu ohappy ushadile. Yazi ngiyakwazi ukubona iy'buko zokuhlakanipha nezamehlo. Hhayi ezakho zamehlo. Hhayi uyaxaka mina nokuhlakanipha. Manini. Shitha angazi ngempela lo mfana. Ngiyajabula Prezo. Ngiyakhumbula le nto Prezo waqala kanzima. Eqala because waqala bangamkholwa abantu. Waqala ngani sunlight. Waqala ngayo kodwa engathembisi. Ngawe uyibuka ngeke ingisize le. Kuka namhlanje. Eh? Konke kuhamba. Yazi, jabule, jabule ninjani? Sisuke straight esitokfeleni. Awazi bona bebeyahlukanisa-ke. Eh? Amabhubesi. Society. Suke straight esitokfeleni. Bazo. Friend. Awu, kamkhulu. Manje kwangathi usonto ekhaya ingxenye. Suke Hayi iNazaretha ngapha. Awumpostoli. Awakadecide, awakadecide. Eme phakathi nendawo. Usonta ngesabatha nangesonto. Manje wasekhonda islave washiya apha. Decide, decide. Awazi nawe. Sijabule, sijabule. No, but ngiyacela ibrazi yaseyiva iqashe noMaZulu. Obviously ngikaholi uMaZulu. Ngiholela ngeplate nje wasekhaya. Wasekhaya, wasekhaya. Jabule kuthiwa ngizobingelela nje ngizobe ibrazi washutha noma yini. Hey! Uzophuza. Alright. Utheni njani awazi la. Phela kuyenzeka umuntu afike ephila ahlanye phakathi. Nabantu bangihlanyisa bona. Kuzenjani? Jamele lawa amanzi. Usho hey! Decide ukuthi ushuthani. Eh? Shutha phela, kadile uzulu. Shutha fast. No, no, noma ukunika i-deposit. Awushutha uhalf. Akayiqedi, akayiqedi. Shaya ihlombe, uSipho Mchunu Macingwane. Macingwane, siyamazi Macingwane so. Ngeke wamazi, angawazi amagalelo akhe. Mama, indoda efuyile, indoda efuyile. Cengwane. Animazi nani? Ubani emjini? Mazi. Emazi emjini? Ephila? Eh? Ephika ePukrani? Eh? Hawu ngithe sengithe. So yeah, mina kuthiwa ngizobingelela bese ngidlala ingoma. Plus ngicela ungidlalele something. Akukho le ngoma le sake sayishaya lesi. Ah, ee, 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 Usayikhumbula? Yini phela le? Oh, mculo into engekho ngiyahlanya. Idlala nani nje lo? Brother. Hawu. Sengicula into engekho mina. Se-confused manje. Ngathi uZahara. No, uZahara kanje phela uZahara ufika akhipha ingoma kube ngathi uyayizwa le ngoma ukuthi ikhuluma ngani. Same song muzwe sekhuluma ngenye yakwenye indawo, yenye i-album yomunye umuntu. Njengalethi loliwe loliwe wayidudula loliwe wayidudula bese thi phezulu. Uhamba kanjani lo loliwe? Uhamba kanje. Kodwa khona kunjalo, khona amajita aseThekwini asithanda isitayela sikaZahara, uMelon benoMondli. Khona le ngoma yabo le eyashisa iy'khothi ey'thize. Ezinye eyeke. Khona le ngoma yabo le ethi sasibabulala kaZulu, hayi hayi hayi. Sibagwaza ayi. Ngelikhona hayi hayi. Sibagwaza. Kuyazwela. Ngelikhona hayi hayi hayi. Ubugini gini. Ubugini gini. Siba. Ngelikhona hayi hayi. Indoda yakho zero. Iphi indoda ikwazile. But ikhona iseThekwini imnandi because ngisho ngasho noma yini kuba mnandi ayifani neyaseGoli. YaseGoli bayakuthethisa. Mina ngokudubula dubula dubula. Awazi noma udanse noma ucashe. Qinisele. Dubula dubula wena. YaseThekwini imnandi bafuna ama-champagne. Bafuna amakhonela. Bafuna amasigara. Crystal and ice. Eh? Bangena nge-drop top. Bakhala bosira. Ama-rose yabo uyabona yazini. Mnandi lapha. Bathi iy'khwama zami ngihambe ngiyojabula. EseGoli ngisho umuntu ebonga, bonga ngolaka lwabaphansi. Umbona njani mina ngibonga kaSlam. Why ungabhali incwadi uyinike ikhansela likubongele iKaSlam. Kwenze kube lula. Esekwini ngisho umuntu engashongo lutho kodwa uyabona yazi ngisho umuntu engathi hey asilungise leyo part because uTiro une-gap la. So akasho ukuthi shik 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 ta. Shuthi ukuthi kahle kahle. Because i-gap sho ukuthi yini ke mnandi la. And ngihlezi ngithi ngimthandaze isitera ngithi ngifisa imali yakhe ingapheli. Ngoba abantu besifazane lo 666 ta abawujabulela manje. Uma usuhamba wodwa imali ingasekho. Sekuyiwo nje. Uzobe sebemdelela ngawo. Yabaqhamuka imali ingasekho. Ungabezwa beyani yini? Njalo 666 ta. Njalo. Njalo asisakwazi nokuxoxa. Wena so ukuthi baseklabhini khona ntombazane emile, enye ibheke ngasemnyango, enye ibheke ngaphakathi, bese yaqhamuka uhlezi kile energy shaba iqhamuka, bese le enye ibuka le ithi, "Oh, naku naku." Ithi lena, "Ubani?"